Sesaqinisekisa ngokusemthethweni ukuthi uKhuzani kumaskandi uyena mculi ohlowahlosile, umculi o-interesting, umculi otrendayo, umculi osuke ebhekiwe kuyona yonke into ayenzayo. And i-legacy yakhe uKhuzani iyohlala iphila isikhathi eside, iyohlala iqhubeka, ayeke ife kalula. Usekukhombisile kakhulu isikhathi eside over and over again, eziprova kubantu, ekhombisa ukuthi mina why ngumculi wamaskandi, why ngidumile, why ngi-achieve kangaka, kungani nginama-awards amangaka. Lokho kuprova usuku nosuku. Uthathe nje only ingoma eyi-1 uKhuzani ukuthi ayikhiphe, ayidlala lapha emcimbini obo laphana eThekwini People's Park, kugcwalisa Spring Picnic. Only 1 track naye singazi ukuthi izophuma ngesikhathi se-album noma ade kungamazwibela nje. Yonke into iyashintsha, wonke umhlaba uyaphenduka. Siyazi ukuthi ena kwabanye abantu namanje akabi lula ukuthi bekholwe ukuthi uKhuzani ulolu hlobo lomuntu othi uma lenza into yonke into ibe semehlweni abantu. Abantu bebe interested, bebe nomdlandla wokwazi more ukuthi leyo nto leyo mhlawumbe izoqhubeka kanjani. Is the most anticipated artist ever uKhuzani when it comes to umaskandi music. Umuntu ohlala elindele ngamehlo abomvu ukudlula bonke abaculi bamaskandi. Siyazi ukuthi abanye abaculi maybe bayabahype, befuna ukwenza ngathi kunale hype ekhona mhlawumbe ngaleso sikhathi. Siya-understanda vele ukuthi umuntu manje nimthanda vele nizomhype ngayo yonke indlela. Kodwa akekho umuntu omecha into enziwa uKhuzani. Into kaKhuzani ihlukile. If abekho abantu abaningi abamdlela umona, baningi abasuke bemlindele, bemthanda, befisa ukubona ukuthi uzokwenza kanjani. So ayikho into in between kuKhuzani. Isinto uyamthanda or uyamzonda, simple as that. But laba abamzondayo bazonda ini? Impumelelo yakhe, bazonda ukuthi uyayimisela, bazonda onke ama-achievement wakhe abafisa ngabe mhlawumbe abanye abantu abawathola lawo ma-achievement. So ungabatholi kwawo lawo ma-achievement bese becabanga ukuthi mhlawumbe umculi onjengoKhuzani maybe uthatha iposition yabo, iposition esingazi ukuthi ize befika ngathi ithathwa uKhuzani bengekabani. Because uKhuzani wayefika lapha endimeni yamaskandi, wayiculela, wayiphushela, wasebenza ngendlela asebenza ngayo. Ulapha namhlanje ngenxa yothando labantu, ngokuyimisela ukuthi bayamxhasa, bayafuna abantu kumbona bephumelela. Kwala ngisho noma kunengoma lapho kuvotwa khona, bayayimisela abantu. Kube sikholwa ukuthi usengama-Blue Nations kuphela, ama-Blue Lions, nabantu nje abasuke beyuthanda umsebenzi wakhe wesikhathi leso, babevota, bevota futhi kakhulu kuze kubabaze ukuthi amavoti amangaka siyaqala ukuwabona. Bengadingi mhlawumbe uKhuzani mayevotela kuze kuhlangane izinyanga, kuhlangane omasipala, bekuba abantu nje beyidecidela. So kufanele nje ukukhombisa nje ukuthi uthando uKhuzani aliphiwa abantu liyamangalisa, is unbelievable. Gcwalisa, it was a success event, konke kuhambe kahle. Abe maningi ama-performances lapho. Bekuwumcimbi wesine lo, uyakhula unyaka nonyaka. Siyabona futhi kuba nama-changes kumele kungene abantu, iy'ndlela zokuvota, iy'ndlela zokunominate, kuningi nje, baya-improve. Eminyakeni eyedlula kwakukhonjwa ngama-followers, kwakukhonjwa ngengoma enayo imiliyoni, kwakukhonjwa futhi ngomuntu onamamiliyoni amaningi, kwavotwa kulokhu. They are always improving ngaso sonke isikhathi. Yizo zonke izinto esifuna ukuyibona lezo bezenza ukuthi ena zizohamba yifikephi, zizokhulisa kanjani umculo kamaskandi. Right? Ngoba uKhuzani eseyikhiphile ingoma yakhe, eseyivezile ukuthi kunengoma kanje, sekunzima kakhulu-ke manje. Abafana boyimezi bazoba nenkinga ngempela. Basitholile isikhathi sokuthi bekhiphe, basitholile isikhathi sokuthi betrende, basitholile isikhathi sokuthi benze zonke izinto. Usefikile-ke uKhuzani, i-attention isizobuyela kuye-ke njengoba injalo. Le 12 days esele before kuphume i-album or 11 days esele before kuphume i-album. Isikhathi sokuthi umculi osakhiphile, osenze something, ozaziyo ukuthi ena kuba nzinyana uma sekukhipha abantu abanjengoKhuzani. Isikhathi sokuthi aqinise kakhulu ukuthi abantu bethu umphushele umsebenzi wakhe, ngoba angazi into ezokwenzeka kulokho. Kuzobe kuyisiphihle nje. Abantu bazobe bemagange. Abantu basebenza kakhulu last year.
bedlala umsebenzi kaKhuzani benza nje umsebenzi omkhulu kabi, bakhombisa abantu amandla abanawo ukuthi if bayafuna ukwenza into abantu bangayenza at any given time, akudingi ukuthi uba-motivate. Kodwa-ke kulokhu-ke ngiyabona and ngiyacabanga ukuthi kuzobe kunzima kakhulu impela, kuyobe kushikisha ufuthi impela, kuyobe kuhlehla ufuthi, kuyobe kunzima kakhulu. Abantu nje bebheke ngampela, umsebenzi ulindele kakhulu. Into nje esiyilindele esifuna ukuyibona, esifuna ukuyithola, into enjenge-prom. Once kwaphuma i-promo-ke kuyobe sekuphelile-ke, kuyobe seku-over-ke. Vele-ke i-trend-ke yobe sihambe nayo uKhuzani. Kodwa-ke sibonge ukuthi bekunawo-ke lo mcimbi-ke, i-4th annual Gcwalisa Spring Picnic All White, nanokuthi ihambe kahle-ke, nanokuthi nje uKhuzani once more uphinde waprova ukuthi why uKhuzani and why bembiza njengenkosi yomaskandi, kungani futhi enama-awards angaka endimeni yomculo. Nje bekuyilokho befuna ukuveza nje ukuthi uKhuzani is the most important figure eSouth Africa, not mhlawumbe umaskandi eSouth Africa. Abantu beqhubeke bedlale, besupport-e, benze yonke into, belike kwi-channel. Konke lokho sikujabulela. Bekuzoveza nje lokho ukuthi abantu bazi ukuthi-ke njengamanje after le event okuhle kwenzakalile, nanokuthi uKhuzani from now going forward yiziphi izinto mhlawumbe angahle azenze. Lokho nje ngibonga ithuba izodibana kuzayo.